Asikubingelele baba sikwamukela. Yebo ngiyavuma mfethu njani kodwa. Baba namhlanje siyakubona ukhona la namhlanje. Ngabe sikhuluma noba? La ukhuluma noSikhumbuzo uTshangase ubiyela. Mhm. Yela ithini indaba? Siyakubona ukhona la namhlanje. Futhi ke umuntu angasithi uphila nokukhubazeka uhamba ithini indaba biyela? Indaba ijulile lana Nkunzi ngoba ngalimala ngo1986 ngilwela lelizwe leli njengoba ungibona ngihamba ngenduku nje namhlanje. 1986 kusho ukuthi ke kulezi ayibhelu uyayikhumbula nawe lezi ibhelu esazikade zenzeka. Futhi ke ayike ngokuthi ke phela sisingaphansi kwayo ke inhlangano le sasikade singaphansi kwayo ANC. Siloko sihlelele ethembeni lokuthi kusho ukuthi kuzoba khona umehluko empilweni zethu ozokwenzeka kodwa kuze kube namhlanje akukho kwenzeka nje kumina ke sengisholo nje mina ke nje Msalufu. Sibhalisa imizwa yomchaso nani sangathola lutho kuze kube namhlanje. Yiyo lento le ubona sengize ngajoyina kumkhonto ngoba nami sengithemba ukuthi ke le nhlangano iyona mhlawumbe ezokwazi ukuthi ibhekelele isimo sethu nami sengiveli sengilungiselela nabe alandela ngemuva ngoba ayithawula bese ngiliphonsile angifuni uqamba manga kodwa ngokusungulwa komkhonto ilana mengivuke khona kugqozi lokuthi cha umuntu akaqhubeke nestruggle yangasiki ngoba ngempela ibhlungu lento eyenziwa ANC ayibhlungu ibhlungu kakhulu. Mhlambe baba mawuthinta ukuthi walimala ngempi zakudala ngacabanga ukuthi mawuthi 80 something ngisho ukuzalwa. Mhlawumbe mangase ungithathe ungibeke okwenzakala ngaleso sikhathi wawuse exile nawo noma cha ngaleso sikhathi kusho ukuthi sasikade siya eChristfontein kukhona uHarry Gwala. Sathi mase sibuya ke kuChristfontein ke savalwa la komnyando sekugcwele labantu laba benkatha hayi abashayanga kanje basishaya mfethu ukuthi kwadindiliza izingane ezimbili phansi phambi kwami nami sengishawe ngenduku ngadutshulwa la nala yabo sengilele phansi nami besho labantu laba benkatha bethi yabona nje uma ngabe ukuthi siyangena sesibili isitimela wena useselana manje sokuqedela. Ngikutshela ukuthi inhlanhla leyo sathi masingena isitimela lesesibili kanti ngizobona umunye umfowethu naye usanda kushona nje wakuthiwa uSkirel. Ngavele ngakhala kuyena ngathi inkunzi vele ungithathe mfethu ngifake esitimeleni angisakwazi ngisho ukuhamba ngangasakwazi ngisho ukuhamba ngingasakwazi ngisho ukwenza. Wangithatha wangiqubula ngaze ngayokwehla phezulu lapha estation esitandela iZulethu. Ilapha ngibeletha khona kwaze ngifikise ekhaya. Mhlambe nishawela ini? Sishawela phela ukuthi thina siyi-ANC sibuya eralini njengoba nje kwakade kukhona uHarry Gwala kusho ukuthi nje ngalesa sikhathi futhi sasibizwa ngezingane zayefe boma bethu babebizwa ngeyefe singafunakali nje nakancane nje indaba yethu sidutshulwa hayi mina mfethu akukho ukuthwala kanzima futhi kungesona ke sodwa ke leso sigigaba ziningi nje igigaba khona la kwazi wagijima khona ibhanoyi phezulu ngabaleka ngaze ngangena kwiAmbi River kaMakhutha khulu ukuthi uphakathi kaMakhutha emakakeni aphuma lapho sengiphumula sengophumela ngasolwandle lapho ke la babethi ngifile ngathi ngiyafika la ngasekhaya kwathiwa lo muntu ufila asekho ngathi ngiqhamuka ukubaleka izingane zithi ngiyapoka wemfethu kwakuyinto ebuhlungu kanjani. Mhlambe mawusuthi izingane zabaleka wawusuhamba isikhathi eside nona ngasesikhathi ngase ngihamba isikhathi eside phela manje kwakuthi manje ngibonakala ngiyafunwa ngitholwa manje bayitshela ukuthi hawu lo muntu usefile mase ngiqhamuka mina sekubaleka izingane zithi awu nangu umufu uvukile abona nje mfethu hayi kukho mfethu ukuhlukumezeka mina mfethu engabhekana nako ukudlula lokho kwaye ngalezi ayikhathi kuze kube namhlanje angaze ngizuze lutho ngisho umxhaso ngisho uni yayizwa lento manje inhliziyo yami nje ibhlungu ngijabule ngenhliziyo yami yonke ngasikhathi iMK ivula umkhonto ngathi bani hayi yabona ke manje singena impela ke manje kumkhonto nje nami njengoba ngiwona nje manje umkhonto ngiphelele nje impela kuona umkhonto. Mhlamba manje ngoba uthi waba nalesi ukuthi kusukela 1980 something uphile simo phila kusona asikho isinqaba khona umuntu waboshwa akwenzanga lutho nje lutho akekho nje ngisho yedwa umuntu waboshwa futhi akukho ukuthi wawuzothi uyovula icala wawuzothi uvulela abantu icala kubantu ababeyinqwaba ababegcwele ilukhuzana iplatform lapho ngangizothi ubani wakabantu ngoba mukho ngisho yedwa ngangimazi bephethe induku bephethe inculo bephethe ibhame ezinkulu ibhame hayi ibhame ezincane
ababili kwakuyintombazane nomfana basebelile phansi nje hawu lo munye wayengasanyakazi ngisho unyakaza ngabona ukuthi hayi usefile nami ngayithulisa nami sengenze ngathi nami ngifile hlathaleko sathi masimi istimela uqondana icoach ngabona uSkirel hawu nangu uSkirel yathi mfethu ngithathe mfethu ungabisangishiya hey lo mfethu angisoze ngamkhohlwa noma engasekho emhlabeni yena hey kodwa nje ngiphila nje emhlabeni uyena mhlambe baba mangase uyongithatha ungithi ke mobheka impilo eyangobandlululo ngoba abanje sekungcono uhulumeni kulalo uhulumeni wamanje ikuphi wena ukubona ungcono uhulumeni wabandlululo namanje hey mfethu ngeke yabona nje kulo hulumeni wamanje angifuni uqamba amanga bukho omngcono yabona kulo wakudala uhulumeni lo bandlululo wayengcono kunalo lo ngazuthi usicindezela kakhulu ngaphezulu ukuba sasicindezelwa amabhunu yabona ngalesikhathi samabhunu kwakungcono ukuthi noma uhamba uthole umsebenzi mawufuna umsebenzi kokunye uvela ubiza uhamba usafesa endaweni othi yakuyona ufuna umsebenzi uvela ubiza ungakafiki nana kuyona kuthi uyawufuna umsebenzi kwakungcono manje sekuwesi kakhulu silala singadlile hey angiyazi lento ngivele ngiphelele ngisho amagama okukhuluma ngani ngoba manje lento manje ivela ibuyise back le yamnjunju yakudala kepha ke ngibonga ukuthi hayi ngoba umuntu usakwazi ukuphila usakwazi ukuphefumula akwazi ukuthi asuse unyawo alibeke lapha ukubeka unyama usuke ku point A uzofika ku point B ngibonge lokho hayi kona kufani mfethu kuyaphileka kona kodwa hayi kodwa namanje kunzima futhi manje kunzima kakhulu ke manje kuwest kakhulu manje ngize ngifisa ukuthi kube ngangazi ngeke ngijoyine lenhlangano yeANC angeke enhlobo ngijoyine hlobo ngoba mangabe sengibheka nje ukuhlukumezeka kwami ayikube kukhulu kakhulu hayi kakhulu manje ukunye ke ngivele ngibone futhi ukuthi akusizi lutho futhi uthi uzoloku ukhala uzokhalela ba ngcono usuku umuyibamba uyithathe uzame lokho kwazi ukuzama ubamba amatoho lawa abambekayo phusha utshani mangabe bhusheke emzini womuntu kimi ngayi induku lengibhushe ngithole lo masentshana ngondlini ngani mhlambe manje baba mochaza uphila ngani ngoba phela manje isimo sakho ngiyasibona iyiphi indlela ophila ngayo wena kwesimo isona awuthu ngawo umuntu mfethu akusebenzeki impela njengamanje njengoba ngiphila nje ngiye ngithole lo grant mfethu le mali le etholwayo lo grant le ka2000 le mali encane le iyona nje mfethu ngisize futhi naye ngisiza indawo ngoba manje kokudla kuyabiza ivele kuphele ngathi uthi ayibanga khona phinde ngiyilekelele ngako ukuthi ngilo ngihambe ngibhushela abantu ngibushe ngibuye ngikhande nama TV ke yabona konke ngizange ngikufundele kwakona ukukhanda ama TV ufundisa ukuhlupheka yabona ukuhlupheka ngikhandla mina kuloko ngihambela abantu abafundile abafundele ukukhanda ngixhumanise na ngoba kusho wona umsebenzi engawuthanda lo kahle ngawuthanda ngisemncane lo msebenzi ngaloko ngihamba ke nami lo ngixhumana nabo abantu abakhandayo omunye uthola ngimfice naye angawufundela umsebenzi kodwa ngizocosha namhlanje nginalo ulwazi oluncane akufani hayi akufani kona akufani abantu bayeletha izinto namanje nje kade ngikhanda nje njengoba ngifika la ngibuye ekhaya njengoba ngifika nje manje sengifika late kade ngikhanda nje sikhandekile iTV sengizothola lo 450 sengizo-add impuphini lesi shorta le kasekho manje vele akusekho lutho kumanje yabo ngibonga lokho nje mina mfethu ukuthi ngibe naleyo confidence nje yokuthi ngiyimisele mangisaphila ukuthi ngingaze ngiwelele ebugebengu futhi abukho ubugebengu engingabenza ngisho kunokuthi ngenze ubugebengu ngizame ukuthi ngiraise izingane sengiyilethe emhlabeni ngoba azinayo umunye ubaba ngaphandle kwami mhlambe njengoba enganeni zakhona mhlambe khona ezibona ukuthi hayi mhlambe ziyathola amatoho asebenza noma kusawuwenze womile kuseyimina nje baba ubile noma bekuthola lo amatohwana yama umusuku uqashwe ungaphansi kwe-agent usuke ungafani nomuntu oqashwe ngokuphelele emsebenzini ngoba uthi usasebenza kusemnandi uzosekuthiwa hawo siphelile ilizi sekufanele ukuthi kuvuselele ilizi ingane lapho siyaphuma emsebenzini safanele siqale phansi futhi ihambe ifuna umsebenzi ukhona kodwa omunye ke nje usabambile ke bandla yena kancane kaBoxer kodwa naye ayikho into etheni ayitholayo lapha incane imali ayitholayo kodwa ke akufani mina ngeke ngithi nje hayi ukuphila nje umuntu mesaphila nje mina sengithembele kumkhonto angifuni uqamba amanga mina lonke ithemba lami sengilibeke kuMK ayikho enye inhlangano esengiyibhekile empilweni yami ngoba nayo ke makuthiwa mhlawumbe naye hamba mhlawumbe naye iyabheda sengamane vele ngikhohle indaba yezinhlangano ngiqhubeke nalomsebenzi sengiwuzame mina engenawo ngisho isitifiketi sawo ngifisa nanokuthi ngithole isitifiketi sawo lo msebenzi ngoba sengiyakwazi ukwenza ngithole nanendawo ke at least ukuthi ngisebenzele ngoba njengamanje ngisebenzele ekhaya yabo siyabonga kakhulu
Kakhulu Khawula ukuthi siyabonga. Umhlali ke lo sikhuluma naye la esichazela nje ngodaba lakhe ukuthi ke uhlukumezeka kanjani kudala kulo wahulumeni.